Uyavuka. Sawubona Nkabi yami. I want you to find and kill the owner of this blood. Bring me his body dead. Khuluma isiZulu. He doesn't hear you. Ngithi mina ayikhali insimbi. Ulimile nje. Hamba uyothola indawo ephephile. Lempi ngathi izokwanzima. Yebo ndodana. My general, I've been doing some researches regarding the resurrected King Zulu's opponent, and I'm afraid he won't stand a chance. Can't stand a chance, you say? What? Are you doubting him? Hayi kuthi ngiyadawuta, kodwa lo mbhemu uphethe unyushuno omzima kakhulu. Don't tell me he's carrying a bazooka on his backpack. Lord General, this is serious. Ngenxeba yobukhosi. I thought it was just a myth. Yikuvuma kuphela mawunegazi lobukhosi, kodwa mawungenalo iyakuqeda. Whoever possesses le nceba becomes invincible. It can also give life to abafileyo. Haha, kuyoba njalo-ke babhemi. Hawu, kumkani. Incweba iyolala kwesami isandla. Awunalo igazi lobukhosi. Iyokubulala incweba. Ake ucine elwimini mawukhuluma nenkunzi yombhemi. Ngiyowavusa wonke amakhosi akwaZulu. Umhlaba uyoba wakwaZulu. Sibe likhulu kafi, awusukuyo uDlamini. AmaZulu awasazi isingisi. Ake uqine elwimini. Uyalazi udaba. Did you feel that? Yeah, it's general. But I told him not to mess with the Zulus. Please, cela ungambulali. Ngizokuyeka uphile. Khona uzobona mangiphumelela. That's a bar. That's a bar. Wenkunzi Malanga lithini igama lobunsizwa? Undaba kayithethwa.
phakathi kobukhosi bukaMoelase, phakathi kwamathuna amaningi aphuma nenkosi eyodwa, kodwa akusenani. Umhlaba yoba wakwaZulu. Uyalazi udaba. Oh, yeah.